Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yokumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze mini nje. The president remains available to engage with the President Kagame or any leader in the continent who is aimed to find a long-lasting peaceful solution. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba kulelo Ronald Lamola uthi umengameli wakulelo Cyril Ramaphosa uzimisele ukubamba izingxoxo zokubuyisana nozakwakhe waseRwanda uPaul Kagame. Eskom has issued an alert indicating a high risk of load shedding at short notice. This is a potentially temporary setback. I-Eskom isimemezele ukuthi kunamathuba phezulu ukuthi kube isigaba sesine sohlelo lokucisha konke ugesi kulempela sonto lokhu njengoba izikhulu zayo zethula umbiko wezemali walenkampani ngaphambi kwamalungu eParliament. Inqenda lethu lesi state siyasahlala nalo phansi sasithatha incwadi ezithile kulo sathi ke lonto sifumene kula 204 ibe ipart yenantsike ye trial. Sihlehliselwe umhlazi ngama-28 kuNhlolanja isigcawu esandulela ukuqala kwecala lokuthunjwa kwentombazanyana eneminyaka eyisithupha uJocelyn Smith eSaldanha Bay. Some of them are going to have their first experience in a game like this. It's a little bit of uncertainty around the way that they are going to perform, and the guys are more than ready. Akwazi ukuthi iyozala Nkomone emidlalweni wezingqongqulu zaseSoweto iOrlando Pirates neKaizer Chiefs enkundleni eFNB kusasa ntambama. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala igama lami nginguDawud Phungula. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba kulelo Ronald Lamola uthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uzimisele ukuba yingxenye ingxoxo ezokuxazulula ungaboni ngasolinye phakathi kwakhe nomengameli waseRwanda uPaul Kagame malungana nodaba lwempi yaseDRC. Lokuza njengoba inhlangano yamazwe yeSADC kulindele ukuthi ibe nokuhlala okukhethekile ngenjongo yokuqhamuka nesixazululo. Ziyaqhubeka esithi izingxoxo zokudambisa ongaboni ngasolinye phakathi kweNingizimu Afrika kanye neRwanda malungana nesimo esiqhubeka eDRC. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba kuleli umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uzimisele ukuba yingxenye yezingxoxo okuhloswe ngazo ukuthola isixazululo ngalolu daba. The president remains available to engage with the President Kagame or any leader in the continent who is aimed to find a long-lasting peaceful solution. And as you are aware, he had engagements with the President Lorenzo of Angola, who is a leader of the peace initiative as a champion of the AU on this matter. And there was supposed to be some agreement between Rwanda and the DRC on the 15th of December. And unfortunately, that could not materialize. Yize kunjalo ke iRwanda yona ibona ukubandakanyeka kweNingizimu Afrika njengezinsongo ezibhekiswe kuyona uqobo. Ungqongqoshe wezangaphandle kuleli yazwe uphinde wagcizelela amazwi kaMengameli uPaul Kagame wokuthi iRwanda izimisele ukuzivikela uma ihlaselwa. Rwanda have defensive measures to protect its population because there is a threat, a permanent threat that was fueled by President Tshisekedi, who has said on several occasions that he wants to overthrow the government of Rwanda. He wants to bomb Kigali. And actually, we have received information that it was just a matter of days, of weeks. So I think this is the reason why we have our defensive measures, and those measures will stay in place until the threat is removed. Kulindeleke ukuthi kuhlale umhlangano ophuthumayo wamazwe eSADC ngenhloso yokuthola isixazululo ngalesimo. Kusenjalo umndeni welinye lamasosha eSANDF ayi-13 aphangalala eDemocratic Republic of Congo ufuna uhulumeni aphuthumise ukubuyiselwa ekhaya kwezidumbu zalamasosha. uMofat Molapo ongwaseMoroke Limpopo ungelinye lamasosha yisithupha seLimpopo asale enkundleni eGoma ngesonto ledlule.
Kube yisonto elinomunye emndenini wamasosha ye-13 aseNingizimu Afrika alahlekelwe impilo yawo esempini eGoma eMpumalanga neCongo. Le mindeni ifuna ukudlula kulesi simo njengoba nokufihlwa kwawo kubambezeleka ngenxa yokuthi kusalindwe ukubuyiswa kwezidumbu zalamasosha. Uzwa ubuhlungu obungabekezeleki umndeni kaMofat Mulapo oneminyaka engama-54 osebe yilungu le-SANDF kusukela ngo-1993. Umndeni usakhungathekile ngokudlula kwendodana yawo ebinikela impilo yayo ukuvikela lelizwe. Sibhlungu ngoba besinethemba ukuthi izobuya iphila. Lo mndeni uthi wasola ukuthi kungenzeka ukuthi akasekho emhlabeni uMulapo ngesikhathi bengamtholi ocingweni ngesonto eledlule. Kafushane uthi bebengamathi nolimi nendodakazi yami futhi bebehlala bexhumana kodwa ngesikhathi engamtholi ocingweni sisolile ukuthi akasekho emhlabeni. Umngane wakhula noMulapo uthi wayevele ethanda ukuba yisosha. Mulapo ube indoda eqotho futhi uthanda umndeni wakhe kanti ubevele nesifiso sokuba yisosha kusukela ekukhuleni kwakhe. uMulapo ushiye emhlabeni unkosikazi nezingane zakhe ezine. Umholi we-EFF uJulius Malema usephakamise ukuthi kuhoxiswe ngokusheshsha umbutho wamasosha aseNingizimu Afrika ajutshelwe eDemocratic Republic of Congo ukuyoqapha isimo sokuthula. Isigameko sakamuva sokubulawa kwamasosha e-SANDF ayi-13 eGoma ehlaselwa yiqembu lamavukelambuso i-M23 sekuqhubela inkulumo mpikiswano ngokuthi sikhona yini isidingo sokuthi iNingizimu Afrika ibe ingxenye yokunqandwa kwempi eDRC. Lies have short legs, Mr. President, and we demand clarity from you because you have sent our soldiers to their death and then antagonized forces in their region, knowing very well you are not prepared for war. It is crucial for fellow fighters to acknowledge this history and ask ourselves what is the specific role of the South African National Defence Force in the Congo, and in whose interest is our mission in the Congo? Whose peace and stability are we pursuing in the Congo? Is peace and stability for the continent or peace and stability for mining interests of global capitalists? Iphini likaMengameli uPaul Mashatile nenhlangano iVincent Tshabalala Education Foundation babamba umcimbi wokuklomelisa ngezindondo kubafundi abaphase ngamalengiso kanye nothisha esikoleni kwaBhekilanda Secondary eAlexandra eGoli. Ake siyixoshe bukhoma inkulumo yakhe. 263 so the boys needs to catch up. Abafana phela banento eningi they are cool guys. You must stay with your books. Uzaba cool masolingana nathi. For now you focus on your studies. So the boys must catch up. Now you'll recall that a few years ago, 2-3 years ago, we started to recognize grade 10s and 11s as well. We have been able to award prizes to 810 grade 10s and grade 11 learners. And we do this as a way of encouraging them to not only complete high school, but to strive for better results. In fact, I've noticed that many of the grade 12s that do Sihlehlisela umhlazi ngamashumi amabili nesishiyagalombili kwezokwethwasa isigcawu esandulela ukuqola kwecala lokunyamalala kwentombazanyana eneminyaka eyisithupha ubudala uJocelyn Smith. uSmith wagcina ukubonakala emjondolo yaseMiddlepost ngesikhathi umama wakhe emshiye nesoka lakhe.
Sekuphele izinyanga eziyishumi nomuvo kwalahleka intombazanyana eneminyaka eyisithupha ubudala uJocelyn Smith nowanyamalala emva kokuba umama wakhe emshiye nesoka lakhe emjondolo yaseSaldanha Bay. Kanti kusolwa umama wakhe ukuthi ukulahleka kukaJocelyn kwakuhleliwe ngenhloso yokumthengisa. Okhulumela iNPA uEric Ntabazalila uthi uphenyo liyaqhubeka kanti kunofakazi wombuso osaphekwa ngemibuzo malungana nokunyamalala kukaSmith. Uphando lusaqhubekeka lona zange livalwe ngenxa yokulahleka kwalomntana mncinci. I-204 witness inqenda lethu lisestate siye sahlala nalo phansi sasithatha inkcukacha ezithile kulo sathi ke lonto sifumene kula 204 ibe ipart yenantsika ye-trial. Ijaji lithi kusabhungwa ngendawo okuzobanjelwa kuyona isigcawu esandulela uqulwa kwecala nokuyindawo okufanele ibe seduzane nezakhamuzi zaseSaldanha Bay ukuze zikwazi ukuyolalela leli cala. The pre-trial concludes as the matter's trial ready, that when the trial proceeds, that I understand that there's been discussions that the trial should proceed as a circuit matter, that the interests of Saldanha and the surrounding areas, that community has got a substantial interest in the matter and would like to attend, and the access to justice being a fundamental principle, we would obviously need to accommodate that factor, and for that reason the matter will be heard in an appropriate forum in what I understand to be the Saldanha area. Amalungu omphakathi azothola ithuba lokuya enkantolo uma sekuqulwa icala. Bukeleke sisathi siqhubu ezitola kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. You end up having to look at, is it 85%, is it 90%, is it 95%? So it's huge competition to get in. Amanyuvesi akudlela yaqhubeka nokubhekana nenkinga yongakwazi ukwemukela zonke izicelo zabafundi njengoba zingekho izikhali ezanele zabafundi abafuna ukwenza unyaka wokuqala. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibeka ukuthi Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba kulelo Ronald Lamola uthi umengameli wakulelo Ramaphosa uzimisela ukubamba izingxoxo zokubuyisana nozakwakhe wase-Rwanda uPaul Kagame. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola ngomjalo baso. I-Eskom namhlanje yethula umbiko wayo wezemali wesigaba sonyaka u-2023-2024 phambi kwekomiti lephalamende elibhekele umnyango wezamandla nogesi. Le nkampani ehlinzeka ngogesi isikhiphe nesixwayiso sokuthi kungenzeka iqalise ngohlelo lokucisha konga kogesi kulimpela sonto. Esigabeni sonyaka mali u-2023-2024 i-Eskom ilahlekelwe imali ebalelwa eyigidini zamarandi eyingama-25. Usihlalo we-Eskom uDokotela Mthetho Nyathi ubalule imxhantela ebenomthelela ngalokhu. Inkinga yokucisha kogesi ezweni ngokunye okhinyabeze kakhulu le nkampani ehlinzeka ngogesi. Ukunqamuka kogesi esigabeni sonyaka u-2023-2024 kube izikhawu ezingaphezulu kweyinsuku ezingama-300. Esigabeni esisha samanje izinto seyiguquke kangcono. uDokotela Nyathi uthi mkhulu umsebenzi osewenziwe ukubuyisa uzinzo lokusebenza kwe-Eskom. We made a conscious decision to do planned maintenance in that financial year. A significant amount of planned maintenance was done. You could not do that and still continue to be providing, keeping the lights on. Isikweleti esikhulu somasipala bangakhokheli i-Eskom ngokunye okubikelwe ikomiti elibhekele umnyango wezogesi namandla. The minister already indicated the challenges that we have around the municipality debt. At the end of that financial year, we had 74 billion rand of debt linked to municipalities. Kusenjalo ekseni namhlanje iEskom ikhipha isexwayiso sokuthi kunamathuba amaningi ngokuthi ngenzeka iqalise ngohlelo lokucishwa kogesi okuhleliwe ngenxa yezinqinamba esezivelile kulezi insuku ezisikhombisa ezedlule. 7 days, we have experienced several breakdowns that require extended repair times. This has necessitated the use of all our emergency reserves, which now need to be replenished.
Consequently, we are closely monitoring the status of our current emergency reserves, and load shedding up to stage 4 may be implemented over the weekend. Isikhungo esilawula ezamandla kuleli NERSA simemezele ukuthi sivume ukukhushula kwentengo yogesi kule minyaka emithathu ezayo. Ngonyaka wemali u2025 no26 iNERSA igunyaze ukwenyuka kwentengo yogesi ngamaphesenti angu-12.7 njengoba iEskom ibifuna ukwenyusa intengo yogesi ngamaphesenti angama-36. Ngonyaka wemali u2026 no2027 iNERSA igunyaze ukwenyuka kwentengo yogesi ngamaphesenti angu-5.3 uma kuqhathaniswa nobekulindelwe yiEskom okungamaphesenti ayi-10. Ngonyaka ka2027 no2028 iEskom igunyaze ukwenyuka ngamaphesenti ayi-6 uma kuqhathaniswa namaphesenti ayi-9 eyabe wafuna. Umnyango wezogesi namandla usamukele lesi simemezelo kodwa wengeza ngokuthi intengo yogesi ephansi kunalokho obekulindelwe kungenzeka ibeke ingcindezi kule nkampani ehlinzeka ngogesi. Njengoba uqala unyaka wokufunda ezikhungweni zemfundo ephakeme kuzwelonke, siyaqhubeka nokuba phezulu isibalo sabafundi abasantula izikhala zokufunda emanyuvesi esifundazweni eGauteng. Asikatholakali njengamanje isixazululo senkinga ebhekene nabafundi abaningi abaphumelele kumatikuletsheni inyakenye njengoba kunzima nje kuba bathole ikhala emanyuvesi esifundazweni eGauteng. Amanye amanyuvesi avumile ukuthi isibalo seyikhala sincane kakhulu kunesabazama ukubhalisela ukufunda kuwo lamanyuvesi. This year we had an amazing over 600,000 applications of individuals, who from individuals who would like to study with us here at the University of Johannesburg for just over 10,000 seats. As you can imagine, there are many unhappy applicants because we can only accommodate so many students. Nyuvesi vets bayizingulungwane ngama-86 abagaqela ikhala kepha ziyizingulungwane eziyisithupha kuphela ikhala eyikhona kule nyuvesi. You end up having to look at, is it 85%, is it 90%, is it 95%? So it's huge competition to get in, and at the end of the day, it is the academic result that will do the final talking for the student. Kusenjalo nasePitoli kukhalwa sona lesi sililo sokwentuleka kweyikhala. Lezi inkinga esihlangabezana nazo on a daily basis, which we believe that there are systematic problems and there's no one who wants to be held accountable. Uqhubeke wabeka amabali iphathimandla ngokuyishaya indiva lenkinga evela njalo maqala unyaka. Silendo kuhle ngidi indaba ze-SABC. Njengoba iMelika imemezele ukumisa uxhaso lwezemali lezinhlelo zezempilo emazweni angaphandle, eminye imitholampilo kanye nezikhungo zezempilo kuleli kudingeka ukuba zimise izinhlelo zeminye imishanguzo ngenxa yokungabikhona koxhaso lwemali. Ungqongqoshe wezempilo uDkt Aaron Motsoaledi uthi iMelika inikela ngamaphesenti ayi-17 kwezempilo kuleli. Ungqongqoshe wezempilo uthi iNingizimu Afrika inohlelo olukhulu lokulwa negciwane lesandulela ngculazi. Isinqumo kwesikamongameli waseMelika uDonald Trump sokumisa ukusiza ngezempilo sithusa kakhulu. Where is going to be affected? PEPFAR has got a presence and is helping us in 27 districts out of the 52 districts of South Africa. These are the 27 most affected districts in the country. Izinhlangano kezizimele zisigxeke kakhulu lesi simemezelo. How this is going to affect the community is honestly terribly, because now there's going to be so many people who aren't going to be able to get access to their prescriptions. They won't be able to get that purely because private care in itself is so expensive. My biggest concern was the fact that if we get to a point where we maybe run out of ARVs, and we know already in some places we had treatment stock outs, this is going to mean that our people taking treatment will no longer be virally suppressed with HIV. Ungqongqoshe ke uthi izingxoxo ziyaqhubeka zokuthi izoxazululwa kanjani lenkinga. Sehlehlisiwe isicelo sebhayili sabasolwa abayi-12 abasolwa ngokubulala abantu abahlanu eBhambayi eNanda enyakatho yeTheku. Laba basolwa babhekene namacala okubulala, ukuzama ukubulala kanye nokuthumba. Bonke baphikile ukuthi bayathinteka kulamacala.
Inkantolo ibigcwele phama izihlobo nezakhamuzi zaseBhambayi ezeseka abasolwa abayi12. Ngesikhathi kulalelwe isicelo sebheyili, abasolwa abahlanu kwabayi12 bakuphikile ukuthi bayathinteka emacaleni okubulala. Abasolwa bafake izincwadi ezifungelwe lapho bechaza khona ukuthi bebekuphi ngobusuku besigameko. Ummeli wabasolwa uphinde wabiza ofakazi abane ukuze baqinisekise okushiwo abasolwa. Umbuso utshele inkantolo ukuthi ngeke uphikisane nebheyili njengoba uphenyo luveza ukuthi abasolwa ababonakali bengabantu abangabaleka futhi namakheli abo aqinisekisiwe. Ukulalela kwesicelo sebheyili kuyaqhubeka ngoLwesine. Ngaphandle kwenkantolo, amalungu omphakathi abebhikisha ethi abadedelwe abasolwa. Basole amaphoyisa ngokuhluleka ukubavikela ezigebengwini. NginguNhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Ububha ungabikhona kwamathuba emisebenzi kanye nokungalingani ngokwenhlalo kukezinye zeyinselele ezinkulu ezibhekene nezingxenye zesifundazwe iEastern Cape. Izakhamuzi edindini esifundeni Alfred Nzo zikhala ngokubhekana nobubha nsuku zonke. Inhlungu nosizi yomama ongaqeshwanga nophila ngaphansi kwebomvu indlala. Abantwana bakhe abangapha kwesixhenxe baphila ngaphansi kwenhlupheko emandla. Imeko iya ibambi usuku nosuku, doleyo kudala iqhubeka iminyaka kolusapho. Ikhona inhlungu bodada ayikancinci. Njengoba nisisho ba uma bonawo. Njengoba nisisho ba kumanzi sisendlala izinto phansi. Kuba ke asinambhede asinanto akahlahle emkhulu asinando manje ichaze asinando kuba yavele yashona kanje labese ngigawula kumgama ukude ungephi kusapho lakwaZungu lolunye usapho lakwaMhambi nalo luphila ngaphansi kwenhlupheko ebomvu alunandlu imeko impi kakhulu apha ekhaya dihlala kabuhlungu xa kunetha kona ngoba silale endlini eyi1 nabantwana. Enye idilikile kwezimvula khona isiphepho sake sikafika yaphephuka enye phakathi. Siya aphila kubo bonke abasemagunyeni bethuna abanawo amandla ngoba kaloku nje basingalingani kwelilizwe lethu bangakhona mhlawumbe umsamariya olungileyo ongakwazi ukuthi ancede kweli khaya. Siya aphila nakuhulumeni nabo bonke obani. Maninzi amakhaya aphila ngaphansi kwemeko loluhlobo ngakumbi ezilalini zephondo laseMpuma Koloni. Dinkulule Konyembezi indaba ze-SABC eMbizana. uJose Rivero ucija iOrlando Pirates unethemba lokuthi abadlali bakhe abaphuma ezihlakeni zokuthuthukisa kweqembu bafakwe eqenjini elikhulu bazokwazi ukumelana nengcindezi yeSoweto Derby kusasa. Amabhakabhaka azobe elangazeleleka ukunqoba iSoweto Derby ihlandla lesithupha kulandelana ke njengoba ezobe ehadulisana neKaizer Chiefs enkundleni yeFNB koweBetway Premiership. Kusenjalo ucija abafana basephefeni uNazreddin Nabi uyakholelwa ekutheni iqembu lakhe lizomelana nezikamagebhula. iOrlando Pirates ibophele abadlali abaningi abasebancane kulandela ukuvela kuKarili Bohile Mofokeng oseke wagijima nakubafana bafana. Mohao Ngotha oseke washaya amagoli amabili emqhudelwaneni CAF Champions League ungomunye walabadlali abasebancane. Siyabonga Ndlozo neminyaka engama22 ubudala uyena mdlali esanda kumveza kaMumbi Pirates eqenjini ngenkathi idlala neAl ekhambeni. Some of them are going to have their first experience in a game like this. It's a little bit of uncertainty around the way that they are going to perform. The guys are more than ready. They show during the time that we were playing in the continent that they don't step back, and that's what we want to see from them on Saturday as well. Amabhakabhaka yiwona athwelwe ngeqoma njengoba kiwa kulomdlalo ozokuba kusasa. Kodwa ucija abafana basephefeni uyakholelwa ekutheni nelakhe iqembu lingawunqoba lo mdlalo. The history of the derby in every part of the world has showed that there is no real favorite. There is maybe favorite on the paper. Lono qeqesha abafana bokuthula noxolo uveza ukuthi uandile Duba uzobe ngekho kulomdlalo njengoba elimele. Ekamagebhula ayinazo lezo inkinga. uDubu seke wachazwa njengomunye wabadlali abadlala kahle kakhulu kuKaizer Chiefs kule season. Kanti akazukuba khona eqenjini isikhathi esingangenyanga nengxenye yayo inyanga.
bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu.